Nomissimos Manzozo Joselinda Beshisaya Nomissimos Manzozo. Ngikubingelele mkhulu kusimanzonzo sikuthela zona ke indaba efika ngaso ke isikhathi iMK ke igile imanga ke inikela ke lapha na ke emphakathini ke oswele inikela ngayo yonke ke into ongayicabanga mbukeli. Sithi sabantu bomkhonto ayikumbi yakhe. Sithi asike kukunjoya imali etshwaleni. Masenze okuncane sizojabulisa abantwana. Ngoba mina nginokuthi abantu abakhuluma ngokuthwala ngithi ngifuna ukuthwala kusinkulu ukuthwala. Yenzela abantu okuhle. Labo bantu abathi kuwe ngiyabonga. Akukho isibusiso esidlula leso noma umthakatha ngazama nengane. So ngaloko okuncane esukenzile. Sithi uNkulunkulu ngathi angasandisela nathi. Amen. Ngathi angabandisela abantwana. Hallelujah. Besena ngibonge kakhulu. Ngiyanibona nina staff ke nyalo. Ngiyabona nje nama makeup akuma chair. Ngibonge kakhulu ama volunteer. Oh yes. Ngibonga bomama. Abathatha isikhathi sabo. Ngathi uNkulunkulu angasipha amandla phinde sibuye. Sike sibuyele bona. Ama volunteer sike sibuyele bona. Amen. Sithi siyabonga ukusinakekela labantwana ngoba asikho la everyday. Ngothi akhuluma ngama revolutionalist kempela. Sikhuluma ngabantu abashindlo yabo bayonceda abantu without any expectation. Mina abangathi uNkulunkulu angasibusiso rasipha amandla bengiyothatha u1 walomama ngithi wena ngifuna ube yipresident ecountry one day because ubhlungu uyabazi uyakwazi ukukhulisa umntana onganabazali. So ngithi ngala amagama bazali bami noma singamphethelanga lutho uNkulunkulu uzosikhumbula nathi simkhumbule. Ngiyababona nabo Roni bamile lapho. Roni ngiyazi ndoda ungangizama nange 50,000. Amen Roni. Nangu la phambi kwakho in front of you. Thinti uzwile mele sisabantwana eDurban. Leko ngibeke ezandleni zakho noRoni. Ngiyanithemba nizoyenza. Oh ngikhohle umntawu. Ubonge nawe usebenza. So ngaloko ke ngithi nazi izinto. Izini angifuni nokuzibala, angifuni ukusho ukuthi ubani uze nani, akhona ama TV, ikhona imishini yokuwasha, okunye kureshiwe, angikwazi ini phakathi. Konke ama hit ne school shoes, yonke into zikhona. Le prema bengithi ngiyithatha. Le mfunkulu iqiniso izola bayiletha ngengathi ale ngiyayishaya. Manje sazela sala. So ngaloko ngiyabonga abantu bakithi, ngiyabonga mkhonto. Asikhipheni isigwaze kanjalo. Yazi ngifuna angithele indawo as-campaign. Kodwa ngifuna senza into singaba ama-politician wakudala. Yes. Masenzeni into singagciki abanye abantu. Sikhulume ngemisebenzi yethu. Ukuthi senze lokho. Ungakhuluma ngomunye umuntu wena. Awukhuluma ngomunye umuntu all the fingers are facing at you ukhomba umuntu. Thina masisebenzeni siye phambili siku government asiko ku government. It different we are going to make it. Amen.